Ngu-Andiswa lona wakwaDlomo osuka eMatatiyela ozalwa intombi yakwaMashiya notata uDlomo. Ngilana namhlanje eNkandla eMangidini. Usuku lwami lomshado. Ngizoshada noMhlonipheni Masango. Sesahlala naye iminyaka. Ngiyabonga ukuthi namhlanje kuzokube lolu suku siphelelise esasekuqalile. Ngingabongi thina, ngibonge imindeni yethu ekhoyo nengekhoyo. Ngibonge nenkosi yethu uNyazi lweZulu olusifukamele kwaze kwayiso lesi sikhathi isibhekile.
kuhambe kabi uthuba lamalobolo abakwamasango balobole kahle kithi kwaze kwafika leli thuba lanamhlanje ukuthi namhlanje siyendise ngokusesikweni ngokusemthethweni siletheke namhlanje umakoti wenu ngokusemthethweni namhlanje Masango na thandana umasango na uza kuwe ntombi wathi uza yena omeshelayo
It's okay, the handle is okay.